Unjalo phela wena uyinkosi yezulu awuvumi ngabakho uyabavikela ngaso sonke isikhathi ngqongqoshe wezulu xalabe libala awu singabuye sithini usho njalo uxole kaMncwango ephuma engenisa thina siyi-Sound Doctrine Hub khona la kumsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidingwa ngenkosi nginawe njalo ngalesi sikhathi kuze kulamule lona ihora lesikhombisa okwasha amaXhosa ukuthi luchaba lixesha. Sabonge ngazo zombili samukele izintambo ifudumele khona lapha kumfoka Ramputa uDavion eselibhekise khona lapha eCynic eWaterloo hamba mfana uphinde nakhona wenze lento yenze la emsakazweni ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina nobaba uKhoza sizoyibamba njalo emseni kaNkulunkulu nasegameni likaNkulunkulu. Siyamukela mlaleli lapha eFacebook page yethu iSound Doctrine Hub noma ulalele lapha live stream kuvuma FM live stream. Njengishilo mina I'm your host Odidi Nkosi ngihamba na resident guest yami ubaba omkhulu mfundisi uPhakamani kaKhoza Mkhathini. Sawubona mfowethu. Siyabingelela mfundisi, siyayidumisa kakhulu inkosi uJesu. Sibabengela abalaleli emakhaya endaweni zonke labasilalele khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi bakhona basinikeza lesikhathi ukuzosizwa siphethe izwi likaNkulunkulu. Sithembe kakhulu ukuthi bazosizakala kakhulu Mkhathini. Kwazise phela namuhla sizokhuluma ngezinye zezinto ezizovela lapha kwinkonfa sizokhuluma ngayo manje nje emzuzwini ngemngaki inkonfa ye-Singles Conference. Namuhla sifuna ukubheka kakhulukazi laba aba-single either ngokushonelwa noma ngedivorce, laba abazizwa ukuthi seberedi bayafuna ukuphinde bashade kodwa ke ngenxa yamasiko nemithetho ekhona yemphakathi yesintu yasemndenini yasesibongweni thizeni and all of that. Uma basindisiwe ngabe izwi likaNkulunkulu lithini? Uma ngabe umfelokazi noma umfelwa noma ngabe usuhlukanisile, you are divorced and usingile kwamanje, whether usebudlelaneni noma ukhe budlelaneni nomunye umuntu kodwa uyezizwa ukuthi cha usuready manje ukuthi ungaphinda ushade, kepha inkinga naye la ibheke khona umphakathi ukulindele ukuthi hayi wena usanda kufelwa nonyaka ukapheli. Umuntu wesifazane uzila 6 months indoda ingazi, umuntu wesifazane uzila 1 year indoda ingazila nje 6 months 3 months. Kwazise phela amadoda kwezinye indawo ukulingana kwabantu akufani. Sifuna ukubona-ke nasezwini kaNkulunkulu ukuthi ngabe abantu besifazane nabantu besilisa bayalingana yini kuNkulunkulu mase kufika emshadweni nasedivorcini nasekushadeni kwesibili noma kwesithathu, whatever the case might be, ukuthi uvumelekile yini mzalwane ukuthi ungayenza yonke lento leyo ngokwezwi likaNkulunkulu. Na lesi sihloko esikhuluma ngaso namhla Mkhathini singavusa uhlevane kwabanye abantu, singavusa uhlevane emasikweni, singavusa uhlevane emndenini, ikakhulukazi uma ngabe umfelwa noma umfelokazi, ikakhulukazi abafelokazi abahlushwa kakhulu Mkhathini, noma abantu besifazane abazithola abanencindezi enkulu ukudlula abantu besilisa, kodwa it applies both abantu besilisa. Ingavusa uhlevane phela ngoba ekhaya bathi hayibo indodana yethu akukapheli no 6 months eshonile. Wena sowufuna ukuba sebudlelaneni, sowufuna ukushada, sowukhuluma indaba zomshado, hawu ichilo leli hlazo ubulawo wena vele amadoda asifi thina siyabulawa nje vele. Indoda ayizifeli noma ngabe ife kwi-car accident, imoto isetshenziwe, noma ngabe uwestezi uyakha scaffolding sangabi kahle wawestezi, hayi umfazi mengafa bathi it's natural cause, hayi ufakele upoison. Thina asifi nje, thina nje madoda asifi, siyabulawa ngokwamasiko nangeyinkolelo ezikhona. Sifisa ukubona lapho ukuthi wenza kanjani. Abanye Mkhathini badivorcile
kepha incwadi yokudivorce ayikho. Kepha umama useyihlalela yedwa le, ubaba useyihlalela yedwa, umama uyaqhubeka nempilo noma ubaba uyaqhubeka nempilo, noma umunye impilo yakhe imile, kakhulukazi owesifazane impilo yakhe imile, akekho ebudlelwaleni ngoba phela nali iphepha le divorce alikakafiki. Kepha sekuyaziwa nje sekuphela iminyaka ukuthi hayi sebahlukana labantu abahlala ndawonye, abanye nezingane azondliwa, futhi ayikho nokungathi sithi bahlanganiswa izingane ngoba ayikho into abayixoxayo. Ubaba uresponsible aka maintain ingane, akenzi lutho. Abanye bahlanganiswa izingane na whatever the circumstances might be. Mkhathini sifuna ukubona izwi likaNkulunkulu ukuthi kanti inkosi yona ithini ngawe. Base sifika ke kwinkomfa next week, sesiyogcwalisa konke la kusele khona kuloku esifisa ukukhuluma ngayo namhlanje. Kepha ngaphambi kokuba sikwenze lokho Mkhathini ngenjwayelo, siyaye sicela umdali ukuthi kube uyena osiholayo phela, aqoqe ulimi lethu, avule inhliziyo zikamoya, samukele lokho akushoyo noma ngabe kunzima kungakanani, kepha ngobe kusho yena sisibambe lona lelo ukuthi he knows best than any one of us. Mkhathini asikhuleke, siyakubonga uNkulunkulu wethu ngensindiso. Indodana yakho yehlile emazulwini yazoba umuntu emhlabeni, yaphila kaIsrayeli, yafa ifa endaweni yethu, yafela konke ukonakala kwethu, zonke izono, ukuze thina esikholelwa kuyona sikwazi ukuxolelwa, singabe sisagwetshwa, singabe sisabhujiswa ngenxa yezono zethu. Siyakubonga ngalowo musa. Siyathandaza ukuthi babe baningi nabanye inkosi abazokholwa, ozovula inhliziyo zabo ukuthi bakholelwe kuJesu, ukuze bengeze ukulahlwa ngelanga lokwahlulela, bangathi mabefa baye esihogweni ngenxa ukuthi bebeqhubeka ezonweni zabo bengafuni ukuphenduka. Benzela umusa mabelezwe izwi lakho namhlanje masilikhuluma emoyeni, ubadonsele kuwena, bathembele kuJesu, baphenduke ezonweni zabo, basindiswe nabo. Siyakubonga ngemshado Nkosi, akusiyintando yakho kuba kube khona ukwahlukana kubantu masebeshadile badivorce. Kwakungesiyona intando yakho nokuthi abantu bafe nje kwasekuqaleni, kodwa ngenxa yokonakala okukuthina siyafa, futhi ngenxa yokonakala okukuthina kutholakala sometimes kunama divorce. Sisizeke Nkosi ngoba wena ugcwele umusa, noma ingabe sesimoshile ngayiphi indlela, sazi ukuthi ufuna siwapick up kanjani ama pieces, siqhubekele kanjani phambili. Sekhona oshonile emshadweni, sekwenzekile kwa divorcewa, sambulela ukuthi uthine ezweni lakho. Sisiza ukuthi sikhulume ngokuthembeka kulona, singakhuluma ukucabanga kwethu, kodwa izwi lakho yilo eliyumthetho oyiqiniso, futhi sonke siyokwahlulelwa ngalo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi abantu babe willing ukuthoba okwabo, ukubona nawaba amasiko uma wena usukhulumile. Size kakhulu Nkosi la kwaZulu nokuyigqaja ngamasiko empilo ethu, sibe willing kodwa ukucorrecta lokho esiphambuke khona, kwazi kwaphambuka nobaba mkhulu history yethu yonke, kodwa uma izwi lakho likhuluma sibe willing ukushintsha, silalele okwakho kusho. Siyakubonga kakhulu ke ngohlelo Nkosi, lwenza ukuthi libe usizo kubantu abalalele nokuthi lilethe inkazimulo kuwena. Sikhulekele egameni likaJesu, amen. Amen. Siyabonga egameni likaJesu Kristu, amen. Mkhathini sekusele nje ukuthi silale 5-6 more times, mesingabali namuhla sisi kunebusuku nje obu5 esiyobulala kusukela kusasa, bese lo suku kade silimemezela sikhuluma ngalo selizoliyafika. Sithini umlaleli ngamalungiselelo, sithini umlaleli osacabanga ukuthi angeza, sithini umlaleli ongazi noma ke indawo isekhona lokedlala umhlabeleli ethi ngena nawe indawo isekhona indawo bangeza noma sekugcwele ngihamba njani Mkhathini. So abeze impela abalaleli siyoyenza iplan noma zandi ibalo, kodwa ke ngeke sikushiyele ngaphandle yokwenzeka iplan. Woza uphathe nabanye mhla ka6 July gqibelo lo esiya kuwona ngo10 o'clock kuya 3:30 lapha eMontclair, iaddress eqondile u191 Wood Road eMontclair.
ilapha opposite inxanxathela yezitolo enkulu lapha eMontle bayazi abanye kunehholo nje lapho ngaphezulu esiyobe sihlanganele khona. Sikhuluma nabantu abasingle, abantu abangashadile. Woza kodwa nawe sishilo ukuthi asibakhiphele ngaphandle abashadile abafunayo ukuzofunda bezozwa ukuthi izwi laNkulunkulu lithini, khona nabo bezokwazi ukuba usizo kwabanye abantu abasingle, bakwazi ukuyala ezabingane, bakwazi ukululeka abanye abantu enkonzweni, bazi ukuthi babasize kanjani. Sihlale sigcizelela ukuthi asibizi nje abantu abasha abasabheke ukushada kuphela, siyabafuna nabo. Kodwa namhlanje for example sikhuluma ngabantu abashonelwe, abafelokazi, abafelwa, abantu abadivosile. Isikhathi esiningi okungesizwe ke izingane lezi akusiba abantu abasha, kodwa sobe sikhuluma broadly, sithinta zonke izinto ezibhekene nabantu abangekho emshadweni. Uyakhonza uNkulunkulu abantu bengashadile. Ukungashadi akusiyo i-waiting station la khona kufanele uqale ushade before uzokwazi ukuqhubeka nempilo. Kuningi uNkulunkulu akushoyo kubantu abasingle. Siyafuna-ke ukuzolekelana nani. Siqala ngo-10 exactly. Ngoshawu past 3 usugoduka, konke okunye kuyobe kunayikelekile, khona ilunch eprepayiwe. Siyoba nesikhathi esihle ebukhoneni bukaNkulunkulu. Asikhulume emkhathini ngokubaluleka kokusazisa ukuthi uyeza. Yebo sithi sizoyenza iplani indawo ibe khona, kepha sikhulume ngokubaluleka ukuthi umuntu angaveli nje athi thushu engazasisanga ukuthi uyeza nezizathu zokwenza lokho. Isinqale ngivele ngikhiphe inamba. Mawuza sitshele nje lapha ku-WhatsApp, usidropele i-voice note noma i-message ethi siyeza sibangaka. Inamba u-073 267 2613 073 267 2613. Ushiyele nje i-message ukuthi uyeza nibangaki. Kubalulekile ngoba kuyalungiswa emakhishini, kuyahlelwa ihlalo ukuze izinto ihleleke kahle. Wonke umuntu afike eprepariwe, kwaziwa ukuthi uyeza. Kuyasiza ukuthi usazise nje ukuze kuhleleke kahle. Kodwa bakhona ovuka ibambe, sazise kodwa uma kwenzeka uthola uvuka ibambe woza nalomdonse ekseni osekhansela indlela, akekho esomvala ngaphandle noma eseqhamuka ngo-last minute kuyohlanganiswa kubona ukuthi kwenziwa njani, ngoba kubalulekile kuthina ukusizakala komuntu, komphefumulo womuntu ngezwi likaNkulunkulu. Kubaluleke kakhulu ukuthi kwenzeke njalo. Nawe-ke mlaleli, njengoba sishilo, siyakumema fika noma kanjani ngoLwesimgqibelo lo siyakuwona this coming Saturday kuzoba kumhla ka6. Umkhathini uzosiphindela nje inombolo futhi okuyiyona esithumela kuyona ama-RSVP ukuthi siyeza siza sibangaki and all of that. Ngomgqibelo lesiyakuwona inkonfa enkulu kakhulu sihlale siba nayo minyaka yonke, ngiyacabanga unyaka wesithathu lo. And very successful conferences esiba nazo njalo kusizakala abantu. Ithini inombolo mkhathini? 073 267 2613. Asibonge iphinda kokugcina mkhathini. 073 267 2613. Asingena odabeni-ke lesihloko sethu esikhuluma ngaso namuhla. Sibe nabalandeli balolu hlelo, nabalaleli balolu hlelo abasivakashele enkonzweni namuhla mkhathini. Ubaba uMnguni, uNgubo, usiswa kaMare, ngingabala ngithini sengibakhohliwe amanye emkhathini. Siyabonga kakhulu ukufika kwenu nokuzivakashela, kuba kuhle ngaso sonke isikhathi. Sithembe nokuthi emkhathini njengoba nathi sibusisekile ukubona abalaleli balolu hlelo, nabo babusisekile kakhulu ukuhlanganyela nathi. Kube njani kuleni ekhanyeni? Uma ubamemeza nami ngimemeze umndeni wakaCele, kufanele bakucela phephethe umndeni wakhe wonke, basuke eNagina, nomama uMbhele besuka leNtshanga, nomama Mdlamini eMlazi. Kumnandi mfundisi, abale mhlamba ngazo mabaya understand masisho ukuthi kumnandi kanjani masibabona beqhamuka. Ngoba phela sikhuluma embhobheni la, noma abanye babuye bashaya kusibo bonke abangenayo. Kumnandi ukubona umuntu othi ngiyasizakala manikhuluma, iyasiqhuquzela kakhulu leyo nto. Anoyenza impela manithola ithuba. Okuthinta inhliziyo yami emkhathini namuhla, kunabalaleli abavela eMgungundlovu. Can you imagine ba drive ukusuka eMgungundlovu
bashiye amabandla abo, bashiye namanye amabandla eMgungundlovu ko-Ashburton, ko-Camperdown, Hammersdale, kubo-Kloof, ko-Hillcrest, Pinetown, bo-Kanyedi, ba-drive all the way baze bafike eMontle Emkhathini. And I think lento mhlambe ngathi sithatha kancane, but isho lukhulu Mkhathini ngento uNkulunkulu ayenza ezimpilweni zabantu ngalomsakazo. Because umuntu ngeke aspend isikhathi sakhe nemali yakhe, abanye bagibela amatekisi amaningi, kepha bafisa inhloso yabo akuyona ukuyobona ukukhoza noNkosi, inhloso yabo ukuyozwa izwi likaNkulunkulu, bahlanganyele nalabazalwane abacabanga noma bafila ukuthi uNkulunkulu uthi abahlanganyele nabo ngalelo langa lelo. So siyathanda ukuthi sibabonge kakhulu, ngisho nabavele eduzane Mkhathini asasho laba. I'm just making example ngalaba namuhla babuye eMgungundlovu that far. Siyakubonga kakhulu lokho. Mkhathini asihlale kunalo udaba. Asiqale nje senze i-disclaimer Mkhathini. Yezwi likaNkulunkulu, hayi thina sizenzele i-disclaimer. Njengoba inhloso nentando kaNkulunkulu bekungekona ukuthi umuntu afe, kepha ngenxa yesono umuntu uyafa. In the same context, uNkulunkulu uvikela umshado ngayo yonke indlela, ngisho noma ngabe umuntu wesifazane ubedlwenguliwe, iBhayibheli lithi lo mdlwengule akasalamshada lo muntu loyo, kube unkosikazi wakhe akazumlahla baze bahlukanise ukufa. Noma ngashada umunye umfazi lo ekhona, kepha akazumlahla kuyohlala kube umakoti wakhe, okusho kona ukuthi uNkulunkulu lento yomshado uyayivikela kakhulu. Now siyakubona konke lokho Leviticus no Deuteronomy and all of that. Sifike la uNkulunkulu esho khona ukuthi i-divorce uyayizonda, uyayenyanya nje, nalapha kuMalaki uyayisho nje ukuthi uyayenyanya i-divorce. But nayi into thina esisindisiwe noma thina esikholiwe, esingayilethi ibalance lento ezwini likaNkulunkulu, yet siyayibona ezwini likaNkulunkulu. Starting from Deuteronomy 24, uNkulunkulu siyambona kuMalaki uyasho ukuthi uyayizonda i-divorce. But mawubheka about Deuteronomy 24, uNkulunkulu ukhuluma ngama-conditions lapho ukuthi if should it happen kwenzeka into enjalo. Now akuyona inhloso kaNkulunkulu ukuthi abantu bama-divorce, just as bekungeyona inhloso yakhe ukuthi abantu mabafe. But uNkulunkulu uthi mase kwenzeka la, nazi izinto ekumele zenzeke. Wena odivorce unkosikazi mnikeze certificate se-divorce. uNkulunkulu as much ezonda i-divorce, la kunesidingo khona uyayivumela i-divorce. uDeuteronomy asho athi kungenxa yobukhuni beyinhliziyo zethu ayivumele i-divorce. But kunezinto eziningi, uma ufunda incwadi ka-Ezra chapter 10, in fact starting from verse 3 wehle nayo njalo uze ufike egcineni, ubona uNkulunkulu ukuqobo lwakhe e-order i-divorce, ethi nina madoda ka-Israel through uEzra umprofeti to go back kwi-covenant yami, divorceani lamakhosikazi wenu, these foreign women abangasindisiwe, abangafuni futhi ukuphilisa impilo emndenini enobuNkulunkulu, abanibuyisele emuva, badivorceni. So nayi le balance la ngifisa ukuyiletha khona Mkhathini. Akuyona inhloso kaNkulunkulu ukuthi ekhaya kuhlale kukumbi, kuduma, kulwiwa, kushayane, kugcine omunye eseluze umphefumulo wakhe ezandleni zomuntu ashade naye, ngoba kuhlalelwe ukuthiwa uNkulunkulu uyayizonda i-divorce, uyayizonda impela. But uNkulunkulu at the same time kukhona la ivumela khona i-divorce. Ngithi asiqale ngako lokho Mkhathini, because uma sesizokhuluma ngokuthi uma udivorcile ufuna ukushada, sesibona ezwini kaNkulunkulu ukuthi uvumeleke kanjani ukuthi ungashada uma udivorcile. Ikuphi la uma udivorcile ungavumelekile ukuthi ushade ngokwezwi likaNkulunkulu? Just because you are divorced and wena already ukuthi you can remarry
does not necessarily mean ukuthi izwi livumelana nawo. Khona elibavumelayo izwi kwi-divorce ukuthi hayi divorce impela wena unelungelo lokuthi ungashadi impela. Wena udivorce impela futhi kulungile udivorceile impela kepha wena awunalo ilungelo lokuthi uphinde ushade ukuze umlaleli understand lokho. Emva kaloko kumkhathini so bese sesibheka abafelwa nabafelokazi. Ukuthi umfelo ufelwe izwi lenkosi lithini lithi lo nkosikazi akahlale 12 months or more before ashada futhi noma ngoba usefelwe akangashadi nje all together. Sakulobola thina sakuchela ngenyongo wasindiswa la usindiswe khona uwala ekhaya umthetho wala ekhaya nje uthi mase ufele uhlala la ekhaya umfazi wala ekhaya uyindawo. Abesuthu thina ngesipedi ubaba wami umpedi so ngesipedi renale mosadi wale lapha sinonkosikazi nje oshadele ekhaya ngisho noma kungena mfana siyahamba siyomlobola simlobolele ukuthi umfazi wala ekhaya kwakhe kuba wala ekhaya kuba umakoti wala ekhaya whether kunendoda or akunandoda umfazi wala ekhaya. So kuyenzeka izinto ezinjalo ngeintalo ethile. Asiqale ngalabo abadivorceile emkhathini ukuthi ngabe izwi likaNkulunkulu number 1 liyayivumela idivorce yini futhi mase liyivumela idivorce livuma kanjani noma livumela bani ukuthi ashade futhi ubani lemnqabelayo ukuthi ashade futhi. uMatthew 19 uphendula ngqo lo mbuzo bese sinikeza nezizathu sokuqala la uNkulunkulu evumela khona ukuthi singaphinde sishade emva kokudivorce. uMatthew 19 verse 3 abaFarisi babuza uJesu bemlenga ukuthi kuvunyelweni ukuba indoda ilahle umkayo noma ngaliphi icala na ungadivorce and for whatever reason othanda ukuyidivorcela. Waphendula wathi bona anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane wayesethi ngenxa lokho indoda eyakushiyise nonini namathele kumkayo labo babili baya kuba nyamanye. Ngalokho ke abasekho babili kodwa sebenyamanye ngakho ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungehlukaniswa umuntu ningadivorce. uNkulunkulu akafuni divorce. Bambuza bathi pho Mose wayalelana ukuthi akanika incwadi esahlukaniso alahlwe noJesu wathi kubo ngenxa yobukhuni benhliziyo yenu uMose wanivumela ukuba nehlukane nomngeni kodwa kwakungenjalo kusukela ekuqaleni kwakungesiyidizayini kaNkulunkulu ukuthi abantu ba divorce uyafuna silungise inkinga noma zikhona. Bese verse 9 namanje ngithi kini uJesu lo ilona lo lahla umkakhe kungengenxa yokuphinga bese ganwa ngomunye uyaphinga nalo ganwa ngolahliweyo uyaphinga. Uthola ke la ukuthi kukhona isikhathi uthi uJesu uma umdivorceile umkakho engazange azaphinge bese uthatha omunye unkosikazi ukuphinga ukwenza njalo iadultery nalo thatha olahliwe odivorciwe kungazange kuphingwe uyaphinga mayenze njalo. Uma udivorce umkakho ushada omunye engaphinganga that's adultery akuvumelekile. Uma ukuphendukezela lawo mazwi uma ke ephingile ngamanye amazwi wamdivorce ngenxa yokuphinga uvumelekileke ukushada nomunye awuphingi mawenze njalo ngoba emqondweni kaNkulunkulu khona into eseviye eyenziwa iadultery emshadweni. Umuntu mayiphuma yolala ngaphandle komshado uyakuphula ukwethembana kwasemshadweni uyayiphula uyasaphulisa vumelwane sasemshadweni. uNkulunkulu uyamvumela ke lo owoniwe ukuthi angadivorce bese ephinde yashada. uNkulunkulu uyakwamukela lokho kuhle ukuxolelana akayali ukuthi akwenziwe ukuthi uma kuphingilwe vele ushiye kuyakwazi ukuxolelwana kubuyiswane kuhle nalokho. And abafundi bayizwa lento ayisho ukuthi akafuni kanjani ukudivorce ngoba bayambuza uma kunjalo kuverse 10 ngcono ke umuntu avela angashadiki. Uthi uJesu yes kodwa kusiwo wonke umuntu okwazi ukwenza lokho bakhona abawazi ukuhlala be-celebrate but it's not for everyone. So ke that's reason number 1 mfundisi uNkulunkulu akuvumela ukuthi uma kwenzekile ungafike udivorce bese uphinde uyashada. Okunye uma udivorcele ezinye izathu ufanele nibuyelane hayi ukuthi udlulele phambili kwabanye. Asibeke nje just on simple terms konke lokho esesikubonile kuMatthew 19. By the way, uMatthew 19 uquote Deuteronomy 24. So ungafunda uMatthew 19 in conjunction in Deuteronomy 24. And yeah, anyway, let me not get into that. We will just see ukuthi Deuteronomy 24 ungena kanjani
la ku Matthew 19. Now in simple terms lama verse athini emkhathini athi abafundi bakhe lapha ku verse 10 mabathi hayi makunjalo umuntu ashada nomuntu angeka divorce naye hayi kungcono umuntu angashada. uJesu uthi hayi it's not everyone onaleso siphiwe leso sokuhlala umkhathini usebenzisa igama lesingisi aphile impilo ye-celibacy, okusho ukuthi uphile impilo yokungahlangani nokucansi nomunye umuntu wesifazane noma wesilisa, a person of the opposite sex. asikhulumi la ngabantu bomlilo obufanayo, ichilo nje lelo uNkulunkulu angalifuni. Sikhuluma ngobulilo obungafani. Abafundi bakaJesu bathi if that's the case then kusho ukuthi umuntu angashadi. Kusho ukuthini lokho mkhathini? Ithi lento uma ngabe ekhaya kumnandi niyashayana niyalwa, ingane ngihlale ngizwa abantu mabahleli emshadweni njenge marriage counselor omunye noma bobabili bathi I'm just staying here for the sake of the kids, in the interest yeyingane. Bese umbuzo wami ukuthi ingabe i-interest yeyingane yileyo ukuthi nihlale nikwebhana njalo, nihlale nithukana njalo, nihlale nishayana njalo, nihlale nixoshana njalo, nihlale nijikisana ezibhedlela njalo? Yiloko enikufundisa izingane, iyona interest yezingane yini leyo? I-option yokuqala mkhathini ukuthi sikhanselishane, sibuyisane, kuphele siqhubeke ne-counseling, kube mnandi la ekhaya. Izingane zithi mayikhula zibone umshado kuma nobaba okuyinto enhle ezifuna ukungena kuyona. But umshado sibona namuhla ubaba esikhathini esiningi uyena umakhonya, nabomama phela bayakhonya kakhulu. Bomama bakhonya baze bashaya abantu besilisa mkhathini as a marriage counselor, ngakusho ngesibindi lokho. Ashaya ubaba ngoba uyazi ukuthi ubaba ngeke aphindisele, uzoboshwa ubaba mengenza njalo. So uthola ubaba uyindlovu kayiphikisi, ubaba akasebenzi la ekhaya, maybe emsebenzini uhlala esofeni afunde newspaper, akhombe nje afune lokhu angenzi lutho, angalekeleli. Ebese ingane mayikhula ithi kanti mangabe umshado yinto nje, hayi angifune ukushada mina, ebese uNkulunkulu athi do everything in your power ukuthi nihlalisane ngokuthula. Makungena kuthula, umbuzo ukuthi yini nihlalele for ingane. Now umusu divorceile-ke, divorce akulungile ngoba kumnandi la ekhaya for the sake of the kids, zingafuni zingakhuli zazi impi nokushayana nokuhwebhana, but ithi leyo awukwazi uphinda ushada. So kusho ukuthi fanele uzimisele, khuleke na uNkulunkulu, ufast impela ukuthi hayi uNkulunkulu akayivale le mizwa yokulangazelela umuntu of the opposite sex aze afe lo yamuntu loya, unless of course sibonile ukuthi uphingile lo muntu loyo. Mephingile ke iBhayibheli lithi you are free. So you are free to remarry mephingile. Umengaphinganga ungadivorce isimo mesingavumi at all, nama counseling sekwenziwe yonke into iminyaka. Ayi counseling yakho nje kuphela, kune counseling mkhathini, counseling yomuntu as an individual, kube ne couples counseling, kube ne family counseling. We need to explore all of those things mkhathini. Divorce is the last option, but it is an option. So the remarriage, it's another thing emva lokho. Ngiyazi ke ukuthi nawe mlaleli lapha ekhaya ku 0737091991 uyafisa ukubuza mayelana nale ikakhulukazi yomuntu odivorcile. Siseza kule yomuntu oshonelwe, umfelwa nomfelokazi, ikakhulukazi abafelokazi. You are more than welcome ukuphawula ukuthi wena udivorcile, uvumelekile, isiko lasekhaya livumi. Sikhuluma ngomzalwane. Asikhulumi nje ngomuntu onjani mkhathini, sikhuluma ngomzalwane, whether umnyama, whether umndiya, whether umlungu noma umshayina, sikhuluma ngomuntu osindisiwe ukuthi izwi lenkosi lithi 0737091991 noma lapha ku 0861010 300 0861010 noma ukhulume nathi khona la ku Facebook page yethu is Sound Doctrine Hub. Mkhathini asithi ukubheka kancane
kumfelwa nomfelokazi. Ikakhulukazi ongabulalanga uphathini wakhe noma embulela uphathini wakhe, sinyisono naso lesasobhekana nayo. Ithini izwi kaNkulunkulu lapho? Singakangeni lapho mfundisi, bengifuna ukuthinta isizathu sesibili esisibona izwi likaNkulunkulu avumela ukuthi umuntu odivosela ngaphinda ashade. Ku-1 Corinthians 7 uverse 13 ufika athi kanjalo nomfazi uma enendoda engakholwa yona ivuma ukuhlala naye makangayishiyi indoda yakhe. Mayingafuni ukuhamba indoda akahlale nayo ngoba iyasizakala ngokukholwa, iyafundiseka nezingane ziyafundiseka. Bese sikuverse 15 kepha uma ongakholwa ehlukana nomkakhe makahlukaneke naye, umzalwane noma umzalwanekazi ukhululekile kulokho, kodwa uNkulunkulu unibizela ukuba nibe nokuthula. So ke uma nishade ningakholwa nobabili usuyasindiswa wena, usethi lo angihlangani mina nomfazi ongazi ukuhlaba, ngizothi akiwe emsamo wena lokuthi awuye emsamo ngihlangane nento enjalo, aphuma ahamba kushiye kanjalo, uthi usabathe uzama ukulungisa akasafunela ukuthi ukuhlanganisa naye, lithi kezwi likaNkulunkulu mdede lahambe. Ukhululekile ke ukuthi ungabuye ushade nomunye nxa ulaqazwe umuntu wakho ongakholwa engasafune lutho ukuthi kumhlanganise nawe. Naye la ivusa khona uhlevana emkhathini lesizathu sesibili. Indoda lo 1 Corinthians chapter 7 ukhuluma ngabantu abashade bengasindisiwe, ebese omunye wabo uyasindiswa esemshadweni. Asicacise le. Ayikhulumi ngawe osindisiwe manje osingle ebese uyozibophela jogweni linye nomuntu ongasindisiwe. That's an absolute no. Ngishare na something namuhla enkonzweni emkhathini. Khona umngane wami umfundisi engimhloniphayo kakhulu ubeshadisa abazalwane basenkonzweni yakhe kule sonto elidlule. Umakoti ufike nesiphandla esifresh, very fresh, enkonzweni ngelanga lomshado. Weza nenyongo efakela esifubeni inyongo and kimina ithi ukhona ongasindisiwe la, either umakoti noma indoda, ubabophela jogweni linye umfundisi uyababophela impela ejogweni linye. Ayikhulumi ke ngalapha iBhayibheli, ikhuluma ngabantu abashade bengasindisiwe, omunye wabo wesezwe uyasindiswa. Musindisiwe nayi la ivusa khona uhlevani. Indoda ithi ikwankosi la, uzokwenza okwangankosi. Wangena la ekhaya sachela ngenyongo, sakubika emadlozini, awusazi ungitshela ke wena ukuthi awuye emsamo la inkosi. Mhlawumbe indoda ingaphumi ihambe yona, ithi uzokwenza lokuthanda ungathandi. Uma ungafuni phuma uhambe wena. Wenze njani umuntu wesifazane lapho noma wesilisa? Wenze njani? Ngoba nangu 1 Corinthians 7 uthi uma ethanda ukuhlala nawe akahlale nawe. Na le ndoda ishaya phansi ngonyawo ithi uzokwenza isiko la ekhaya irrespective of uNkulunkulu wakho nokusindiswa kwakho. Ila ngithi vusa khona uhlevani. Enze njani ke lo phathini osefosa ukwenziswa izinto zomsama, akhonza abanye uNkulunkulu, acknowledge abantu abangasekho, izwi likaNkulunkulu, Deuteronomy, Leviticus, Ecclesiastes, ungabala ibala, puts it very clearly, do not consult the dead. So ke uyombuza njengoPetru ebuza abaphathi baka-Israyeli ukuthi jaja wena ukuthi simele ukulalela uNkulunkulu noma silalela abantu yini. So kufanele owesifazana lalela uNkulunkulu. Bese enza u1 Peter chapter 3 othi kanjalo bafazi thobelana amadoda enu ukuze kuthi uma kukhona amadoda angalilaleli izwi azuzeke ngenxa yokuyiphatha kahle kwabafazi bawo ngaphandle kwezwi,
kepha ngokubona inkambo yenu emsulwa esekesabeni. Awudeleli, aweyisi, uyathobeka ezintweni zonke, umkhombisa inhlonipho, abone ukuthi into enixabanisayo akusikhona ubuhlongandlebe bakho, kodwa ilento yalezi thixo yena afuna ukuyikhonza kuphela. Konke okunye uyamthobela khona. So ke awuzukuvuma njengomakoti uthi ngizokwenza njani ngoba phela ngagana, bese uyahamba uyokhonza izithixo. Kuhle yini kuwena, kwamkeleni kuwena ukuthi uye esihogweni ngoba phela wena wagana. Ukukhonza izithixo isihogo lokho ungavumi, awumane uphela umendo. Lithi kezwe uNkulunkulu lapho uma engasafuni ukuba nawe, whether uyaxoshwa uhambisa wena noma uyaphuma yena ngenxa yokuthi wena sewusindisiwe, usabathe uyazama, uyambuyisa, uyancenga, akasafune lutho ukuhlanganisa naye, ukhululekile-ke lapho ukuthi ungaqhubeka ugane noma ugane. Ila ngithi controversial khona ngoba ngiyazi kusasa ku social media bazothi hawo nabo abafundisi kwi Sound Doctrine Hub nakuvuma bathi akudivorce. Sibuyele ezwini, sibheke ezwini, yeah, asishiye lapho. Mlaleli asizo uvo lakho lapho ku 073-709-1991 noma ku 086 1010 300 086 1010 noma lapha ku Facebook page yethu. Yasithatha ngumlaleli wethu uqala. Siyamukela emoyeni, sawubona. Amen bobaba be Sound Doctrine Hub. Cha ngithi ngisike lijikayo la ukuthi i-divorce kumele uthi mawudivozile uphinde ushade nomunye, ngoba ngicabanga ukuthi isizathu sokudivorce sisuke sibambe kwisizathu esaziwayo. Engikwalayo ukuthi mhlambe kuthiwa ushonelwe unkosikazi, ushonelwe indoda, uphinde futhi uzothatha omunye. Lokho hayi angi-emphasize ukuthi abantu bakwenza, kodwa nje lokho kwe-divorce ngoba kusuke kunesizathu kumele ukuthi nihlukanise ngoba isuke isidajuliwe incwadi. So ke ungakwazi ukuthatha omunye umuntu, kodwa lokho kokushona akekho umuntu osuke edabula incwadi. Fanele uhlale ngoba nisathandana noma eseshonile. So yilo ithi ngidlulise bobaba bami uPastor Bindo loyo ngaphansi kwe-Sound Doctrine Hub. Siyabingelela zonke indawo. Amen. Kusho inqanawe lapha phansi le kwaqimba siyozwa-ke ukuthi inqanawe yona mayisho kanje izwi lona lithini. Again nqanawe siyabonga igalelo lakho. Nangu umlaleli lapha uthi ngibingelele bobaba bethu kuyintokozo njalo ukulalela izimfundiso zenu. I am divorced for a couple of years now. My ex-hubby has remarried 4 times now. As for me, I'm allowed to marry. In the case reason for divorce, he had a relationship with his brother's widow behind my back. Anonymous. Izwi licacile nje anonymous. Noma wena anonymous, just remarry. Go ahead and remarry with a very clear conscience. Izwi likaNkulunkulu liyakuvumela for izizathu esizibonile lapha ku Matthew chapter 19 ikakhulukazi nalapha ku 1 Corinthians. Go ahead and do that. Now umunye umzalwane sanibonani bafundisi bami, ngicela ukubuza ukuthi uma uyindoda ungamshada yini owesifazane odivorcile noma ungumfelokazi ube wena ndoda ungakazi ushadele noma ushonelwe unkosikazi? Absolutely yes, with a big yes, on one condition, ukuthi uMatthew 19 uthi mangabe loyo muntu wesifazane omshadayo wena ndoda ongakazi ushade, lo muntu wesifazane omshadayo odivorcile, i-divorce yakhe ngabe ibinokuphinga phakathi yini na? Uma ngabe lo muntu wesifazane umyeni la divorce naye isizathu sokudivorce bekungakayena ukuphinga, cha ungamshadi futhi hambela kude naye, ngoba ukumshada kwakho naye nizobe niyaphinga nina nobabili for the rest of your life. Kusho Matthew 19, hamba yomfundi. Kepha mangabe le ndoda yaphinga, mshade ngenhliziyo ekhulekile. Kusho izwi kaNkulunkulu, because she is allowed to remarry nanoma wena ungakaze ushade. Ngiyazi yokunalento emkhathini, especially ebantwini abamnyama, futhi abamaZulu, ukuthi angeke ngishade umfazi oke wadivorce mina.
yasikubonike ezwini ukuthi kunaleyo mthelela i-choice yakho zenzela yona ushada noma ngabe ubani ofuna ukumshada. Nangu uza khona lapha eSimero uthi present bafundisi bami, hawo uyajabula ukufaka ama-emoji wokujabula nenhliziyo eziningi zokuthi usithanda kangakanani. Uthi ngilalele, siyabonga wena Makhumalo lapha eSimero. Nangu uthi amen bahlobo baJesu Kristu, ngiyathanda ukuza ngizohlanganyela nani, ngicela ningisendele ama-details yize isikhathi esiningi ngisebenza ngoMgqibelo ngingena ngo-7 ngiphume ngo-1. Ngiyathanda kakhulu Jesu and nginsindisiwe in Jesus name. Ngiyinsizwa eno-41 efisayo ukushadelwa. Woza mfethu ufisa ukushadela, sihlanganyele nawo, uNkulunkulu angakubusisa nje. Ufana nami ngingumxolisi Makhaya eHammersdale, ngihlezi nginilalela uhlelo lwenu olu-powerful. I wish ukuthi singaba powerful thina, kodwa yizwi kaNkulunkulu eli-powerful. Siyabonga mfoka Makhaya. So waphinda ama-details ukuthi uhlanganyele nathi Saturday. Asikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Bamajola. Amen baba, nikhonze kahle namuhla? Sikhonze kahle kakhulu Nkosi yami. No baba umyeni nje hayi ngimthulisele la besuka eGoli bayabuya manje bahambe kahle. Ukuthi bafike baphuphile embangeni. Kuzoba njalo, uNkulunkulu uzobalonda, soqhubeka nathi sibakhulekise abalalele bazoba siyabacela ukuthi babakhulekele babe nohambo oluhle. Njalo baba kubona mina njoba namhlanje ngicela ukubonga ukuthi impela amusulalela kahle izwi lenkosi lomhlahlandlela lihlasela ngenhlangothi zonke egameni likaJesu. Nisayibeke indaba ngendlela ithathele ngifisacele wonke umuntu umuntu nje onenkani angazi inkani enjani yeselesele omethekufana nezwi lenkosi. Lelizwi lenkosi lihlukanisa nje yonke into. Bonga kakhulu uNkulunkulu baba nobaba uKhoza ngane kithi nesibusiso esikhulu. Ingakho njalo emthandazweni wethu sithi uNkulunkulu asigenele nina niphile nemindeni yenu nabantwana nje benu. uNkulunkulu alilonde kakhulu niqhubeke nale nkonzo. uNkulunkulu ayibikele ezinhlizweni zenu ukuba nidlulise ngoba kukhona la isakha khona futhi ayakhi mina ngedwa nabaningi bayakheka. Nemshado nje iyasizakala kakhulu egameni likaJesu. Amazobonga siyabonga uNkulunkulu amphathe kahle baba. Sibonga kakhulu baba Majola, amazwi enkuthazo. Siyabonga kakhulu. Ayasikhuthaza emkhathini kodwa sinikeza ne-responsibility enkulu ukuthi sihlale ezwini, sihlale nasemkhulekweni ukuze singazi siphambuke kuloko uNkulunkulu asibizele kona. Nangu umlaleli uthi sanibonani bobaba bethu, ngihlezi nani ngeyimfundiso zenu ezisakhayo singabantu abasha. uThixo anifihle nefamilies zenu, kusho uNolizwi kaMalushula lapha eMlazi kwa-W. uNolizwi kaMalashula. Nangomunye sanibonani bafundisi bami, mfundisi Nkosi nomfundisi Khoza, siyajabula ukuba nani ngaleli hora. Can't wait to see you mfundisi Khoza on Saturday. Niyathandwa kakhulu. She can't wait. Ngiyacabanga ukuthi lo noma engazishongo kodwa ufana noMametsilo lapha esithombeni mangimbona. Ngibingelele abafundisi estudio, nginilalele nezimfundiso zenu ezinhle. Ngiyabonga kusho uThembi Kadimba. uThembi Kadimba lapha kwaNyusa. Nangomunye naye uthi haya. Sithathe nangu emoyeni simuzwe ukuthi yena uthini. Sakwamukele emoyeni, sawubona. Lethu esibathandani Mr. Nkosi noMr. Khoza, hayi uPhenze Mandelo, selifikile lelo hora sesiqede konke sadidizela. Sibe relaxed and give it all our attention to whatever you have in your bag today. We always go on daily basis with my son.
Siyabonga-ke nabalaleli abasondele oMakhumalo, ngiyazi bahlale bekhona noThembi Gimba no-Angie, hayi sebekhona abafundisi bethu. We love you so much. We'll enjoy the show. Thank you. Bye. We love you very much ourselves here. You are so very special to us. No words can actually express indlela esinithanda ngayo nina bazalwane bethu. Nangu lapha ukhethiwe kaMzimela othi such a powerful topic. Siyabonga kakhulu ngeimfundiso. Unonjabule kaMwelase nathi bafundisi bami ngibingelele ngalelo hora sesiyashaya i-countdown ufikile uSaturday. Bese ukhethiwe kaMzimela uthi wethu mama wayethobela ubaba ukuthi enza amasiko kodwa yena wayengazihlanganisi noko konke futhi wayengakudli kusho nokudla okuphekiwe. Wayephuma eyohlala eminyango eside isikhathi ngenkathi ubaba eshunqisa impepho. Ebese uzifikile kaMawulana athi ayibonge bathwali bomphongolo sikhona silalele itopic ebaluleke kakhulu emfundiso ngokwezwi lakhe. Asilondele nina uNkulunkulu kusho uzifikile kaMawulana uzephila lapha-ke eMgungundlovu. Bese usibusise kaMncanga athi ngicela ukubuza bobaba ukuthi ungamshada yini uphathini okuyena owaba imbangela yesehlukaniso ngokuthi uyena owaphinga wase wadivorce manje usefuna uqala impilo entsha. The answer is absolute no, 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 no. Usho njalo Matthew chapter 19 uthi nje hambela kude naye because umphingi lo nalama somshada nawe uletha lokuphinga kwakhe seniqhubeka nani niyaphinga. Sikwamukele nawe emoyeni sabona siyakwamukela. Uyaphila msakazi? Ngiphilile Nkosi yami. Ngikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noSiphelele eDonnybrook la eBholo. Ithi nqaphu nje Donnybrook. No, ngiyamsakazi wami omkhulu bengifuna ukubuza ukuthi uyamshada yini umuntu akuzwala kahle. Uyamshada yini umuntu ophindile bese wadivorce wena naye zathi kumshada lo muntu? Matthew chapter 19 hayi ukhoza hayi inkosi. Matthew chapter 19 uthi absolutely no, cha nakanye. Nyamalala nje eduzani kwakhe abe umngani wakho nje umkhulekele, kepha lo muntu loyo akumele umshade futhi naye akumele ashade indoda yakhe noma unkosikazi wakhe adivorce naye aze afe. Akusho ukuthi akakwazi ukushada futhi ever. Akakwazi ukushada until leyo ndoda ize ife. Deuteronomy 24 no Matthew 19 bafunde bobabili. Uyohlala enjalo engashadwa until leyo ndoda noma leyo nkosikazi aze afe. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile. Mkhathini nayi asibani sisalelo 5 minutes. Ngiyafisa sikhulume ngale yomuntu omfelwa. Ikakhulukazi lento nangu uPastor B inqanawe ithi hayi meshonele hayi akahlali nje angaphinda shade lithini izwi. uRomans 7 verse 2 no 3 ngokuba owesifazane oganile ubophelekile ngokomthetho endodeni yakhe inqobo nje umisaphila, kodwa uma indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Ngalokho ke uma indoda isaphila yena bese eba ngowenye indoda uyakubizwa ngesindindwa nondindwa lo. Kodwa uma indoda isifile ukhululekile emthethweni akasiso isindindwa uma eba ngowenye indoda uvumelekile ukugana. U1 Corinthians 7 verse 39 uthi umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isaphila, kodwa uma isifile ukhululekile angendela nakubani ngokuthanda kwakhe kuphela kube lokho kube senkosini. Uma indoda isifile unkosikazi ukhululekile ukuthi angashada nanombani kodwa ke ashade phela enkosini. In fact umfundisi u1 Timothy 5 uverse 14 uyabagqugquzela abesifazane abasebasha nxa beshonelwa abayini babo ukuthi abashade impela. Uverse 14 uthi ngakho ke ngiyabayala abafelokazi abasebasha ukuba bagane, bazale izingane, banakekele indlu yabo
ukuze bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. So ke uNkulunkulu uyafuna abafelokazi bashade. Uyaphambana kakhulu amavesi nalokho kushiwa uPastor Bill Phayana. uNkulunkulu uthi mawushonelwe umshado uyaphela mhla omunye efa. Awusashadile. Ngike ngibona abanye bayawagqoka ama-ring after umuntu asashonelwa. Angayigqoka nje umuntu mayithanda, kodwa ngokukaNkulunkulu waphela lowo mshado mhla kukhona oshonayo. Ukhululekile ukuthi ungaphinda ushade, and uNkulunkulu akabeki ngisho nane time frame ukuthi isiphi isikhathi esifanele. Ila sifisa khona ukuthi sigcizelele. Umese shonile Romans chapter 7 from verse 2 no verse 3. Ebese kuba 1 Corinthians chapter 7 from verse 39 uhambe nayo uye ku 40. Ebese ufunda no 1 Timothy chapter 5 from verse 14. Ukhuluma ngabafelokazi la. Uma indoda ifile, uma ngabe isiko lenu lithi hlala 3 months, hlonipha lelo siko, kulungile hlala leyo 3 months. Kepha akukho ezwini kaNkulunkulu la kubekwe lisikali khona ukuthi hlala 3 months, hlala 3 years, hlala nje ngokuthanda kwakho nokuhlonipha lelo siko lelo, ngalihlonipha lelo siko lelo. Makuthiwa 6 months, 6 months, makuthiwa 1 year, ngokuhlonipha, hayi ngoba umthetho wezwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu ukuthi mese hambile. Mina nje hayi, mese hambile. Mina mese ngihambile ngokwezwi kaNkulunkulu. Owami umakoti angenza noma ngabe yini ayithandayo. Okusalayo ukuthi wenza into esezwini likaNkulunkulu. Mawushada, whether ushada night na lento khona. Mawushada after 3 months uthi abe vele jola nayo le ndoda ibivele khona. Hawu 3 months uyashada futhi. Noma ungashada after 2 weeks iBhayibheli alinankinga lapho. Noma ushada iBhayibheli futhi liyawahlonipha amasiko ethu nama customs uma nje engaphambene nezwi kaNkulunkulu. Mufuna ukuhlonipha lokho, hlonipha, kepha ngokwezwi kaNkulunkulu ukhululekile. Emkhathini sisalele u2 minutes kuphela elakho lokugcina. Ngiyazi ukuthi iningi ezinye izinto esingayithinti abantu bebengafuna siyithinte maqondana nalezi zinto esikhulumayo. So ithinta kwinkonzo. Yebo impela inkonzo yakho khona lokho ikhona ikhathi zokubuza imibuzo, zokuxoxa nje nangama breaking isikhathi kudliwa, ziningi ikhathi zokukhuluma yonke into enfisa ukuthi ikhulume siyixoxe ngakho sihlanganeni ngomgqibelo lapha eMontclair ngo-10 o'clock ekseni. Bazwide uyabuza lapha ukuthi bafundisi siyabonga ngokucacisa ngendaba yomshado ne-divorce. Mhlambe-ke kumele kunatshwe ngayo kakhulu emabandleni nge-divorce. Impela kunjalo, you can make isahlukaniso. Siyabonga kusho uMazwide akazisho ukuthi kuphi kodwa usili kaZwide. Bese-ke nangumunye naye lapho anonymous uthi ngiyabingelela abafundisi bami egameni lenkosi, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngeyimfundiso zenu ezinamandla izwi likaNkulunkulu elisakhaya. Noma ngowesifazane divorce for some couple of years, ngavele ngawumzalwane kodwa ke ngangishadile, ngangisindisiwe and all of that ngenxa yesikhathi. Asithi sizowafunda lama voice note wenu nama text messages wenu off air noma kanjani sokwazi ukuniphendula. Mina nomkhathini sithi khumo, njengoba bengishilo isiXhosa sithi luchaba lexesha. Sibonane kwinkomfa. Nazi inombolo masinya mkhathini lo othi simnikeze imininingwane. Nazi inombolo next week Saturday lapha eMontclair sizonaba kakhulu ngezinto ezifana nalezi. Ithini inombolo mkhathini? 073-267-2613. Khumbula, funda ukuzifundela iBhayibheli ngokwenze njalo. Awusona nje students kaNkosi nomkhathini, kepha students kaMoya Ingcwele uqobo lwakhe ongezokudidisa nanoma nini. uNkulunkulu akakubusise. Sibonane nawe esontweni.